Sikucaphunela nje nje cweshe cweshe sikhombisa ukwenzakalani la endaweni ke yasesemhlangeni. Njengoba ngiphethe linye iciko ke la. Qhamuka kithi sikwamukele sikubingelele ohlelweni Izigi Zomzansi. Ubani sikhuluma na? Sanibonani, ngibingelele nje enhla nasenzansi, ngibingelele izwe lonke nje nabo bonke ababukeli abathe babukela ngalesi sikhathi. Lo nibingelelayo-ke ufisha omncane, isilwane samanzi, ongumculi kamaskandi. Yilona gama engiyibiza ngale mculo kamaskandi leli kafisha omncane. Kodwa-ke igama engithiwe lona ekhaya nguSiphiwe ngowakwaHlophe, kanti ngizalwa-ke laphaya kwaMnisi-ke endaweni engibuya kuyo kuseDahakrali lapho esigodini saseSikhaleni la ngiqhamuka khona. Ngiyabonga nje ukuthola ithuba msakazi ngalesi sikhathi ukuthi nje nami ngikwazi ukuvela endaweni ebaluleke kangaka noma ethuba elibaluleke njengaleli, ngoba ngiyacabanga ukuthi bonke abantu bayafisa ukuthi bethole leli thuba. Ukuthola leli thuba ukuthi nami lami igama lize likhonjwe ngize ngikwazi ukufika la kungijabulisa kakhulu futhi kungithokozisa kakhulu. Lokho kusho ukuthi kena ikhona lento enginayo noma ikhona lento engiyenzayo eyenza ukuthi kena nabanye abantu bebone ukuthi kena lo muntu loya siyamdinga, njengoba namhlanje ngilana nje nabanye bandifisa kakhulu leli thuba. Ngithatha leli thuba, ngiyabonga kakhulu nje, ngibonga kakhulu kubona bonke ababukeli nabo bonke abahleli nabaphathi balo lolu hlelo. Ngiyabonga nje kakhulu ukuthola leli thuba eliyingqayizivele kangaka. Elisa nje ngathi kumnandi ukuba semathandweni nomuntu okuthandayo, ningabulibhinca wena thandana nebhinca, kuze kumnandi uthandelweni, mangabuligcokama wena thandana nenono, kuze kube mnandi othandweni lwenu, mangabe wena uyilisela uthandana nelinye idixa, umuntu akathandani nomuntu oyentayo, kuze kube mnandi othandweni lwenu. Kwamnandi kwajela lo hlelweni Izigi Zomzansi. Bathi ke ufisha omncane futhi nofisha abakhulu. Uthi bawazi lo sadisi bamnandi. Buza mina. Ufisha omncane besenayo.